bantu besilisa base South Africa, ake nikhiphe lo dodo ogcwele emakhanda kini ningamadoda, ake nikhiphe wonke lo dodo ogcwele emakhanda kini. Kukhulunywa ngendaba yezwe, kukhulunywa ngeenkinga ebhekene nezwe, wena ufuna ukuthi kupostwe izinto ezingasile, ufuna kupostwa amantombazana angawagqokile amaphenti. Iyona into exciteayo leyo njengendoda. Izwe linenkinga, abaholi badayisa izwe, abaholi badayisa imizi yobaba, badayisa amanxiwo obaba, badayisa indawo zakithi, benza yonke into ewudoti abaholi la ezweni. Wena awufuni ukuphawula ngendlela eyaphambili ekukhulumeni ngalezo zinto. Into okwazi ukuphawula kuyo wena ukubona mangabe ngiphawule mina kuMandla Chris epost umuntu ofile, wena iyona into okwazi ukuphendula kuyo leyo. Uma ubone ezivuthayo zikhuluma ngento ethile, make ngaphawula lapho ilapho hamba wena uyokhomenta khona ecommentini yami. Njengamanje sikhuluma ukuthi izwe liyabheda, izwe lineyinkinga, sifuna ukukhulunywe lokho, awufuni ukukhuluma lokho, ufuna ukuyodandabula ulande ezinye izinto ezingasilele ngami. Amadoda njengamanje uJacinta umama wakwaZuma, uma Ngobese, nonke nisemva kwakhe, nonke nisemva kwakhe. Hayi ukuthi nisemva kwakhe ngoba nimeseka, nisemva kwakhe ngoba niyesaba ningamadoda. Animsupport, nimsupporta la kuma comment kuphela. Uma enibizile ethi akuyohlangana kuyokwenziwa imasha niyi, izwe liyabheda, izwe liyonakala, abaholi babulala izwe, abaholi abanawo amandla kunathi. Singabantu abaholayo, abantu abanamandla yithi, abantu abanamandla yithi. Lezi zinto labo live ngizobenza every day ukuze nize ningene kulento okukhulunywa ngayo, ngoba anifuni ukufaka umqondo wenu entweni yakhayo. Yonke into eniyithandayo nje nina nithanda into negative, nithanda into enokudlala, nithanda into engaliyisizwe phambili. Uma ke nabona into yenziwa intombazana, nonke niba nethemba lokuthi leyo ntombazana nizolala nayo. Hayi ukuthi ngoba nisuke neseka leyo ntombazana. Ngisho umuntu ewumfazi womuntu, niya ngomqondo ukuthi ungahle uthole ithuba lokulala naye. Yikho ningafuni ukuseka izinto ezizolungisa izwe. Izwe lethu lisenkingeni, lidinga thina njengabantu base South Africa. Asisukumeni iKwaZulu Natal fanele imele ibe yizwe nayo njenge Cape Town, njengoba belungu benzile. So ngicela nenze kanjalo. Ubumfishane kangaka nje lo live, ngicela ukuthi niwusave niwushare bafowethu. Abantu besilisa ke bebuyelwe ingqondo, ke beyeke ukuthanda yonke into eyimsanga, noma ke wabona intombazana ivekuza lapha eteleni, iyona into ozoyenza iphile leyo ke. Kodwa izinto ezakhizwa nifuna ukukhuluma ngazo. Musana kuba ngamagwala, musana kuba izinja, nihambe nithandisa inene sasa noma yiphi intombazana ihambe iveza njengomuntu ongcolile nomuntu ongahlakaniphile ongayifuni. Please. Ayinyathembe ingane zakwethu zizwela lapha nensizwa uphakela umthakatho umfoka ndabandaba uphakela uwichi lapha nekhuza ke lapha namayelana nabantu besilisa lapha nababukeka ba-entertain izinto ezenziwa abantu besifazana kuma social media ezibonakala kahle ukuthi azakhe ngendlela esuke zenzeka ngayo ke ingane zakwethu. Yakhuza lensizwa lapha ukuthi ke amadoda akahlukane nokwenza lezo zinto ezifana naleza ke bheka ukonakala kweze lapha babuka ukuthi izwe eziningi izinto ezonakele lapha ke ngaphandle entertain izinto obona kahle ukuthi azakhi azisi phambili elapha wengane zakwethu. Mhlabe engakuthini wena ukwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlana comment section ke ngizwe ukuthi wena ke luthini lwakhuvo ngalolu daba. From ilasibolo wengane zakwethu sengiphuma nje na kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, nginithanda kakhulu.